Ngokusho komndeni kaSimphiwe Zinhle Mchunu, indaba yokulahleka kwengane yawo waqala ukuyizwa ngesoka layo engumsolwa kuleli cala. Wathi ningamangali uma ngabe kukhona enikuzwayo ngoZinhle. Sexabanile lana waphuma ne-suitcase lenkulu. Kuleyo suitcase befaka amabhuluku awu-3. Washiya amafoni, washiya yonke into yakhe, wahamba. Umfana waloku ephikile wathi hayi akazani nalutho. uZinhle uhambe ne-ex yakhe. Kubikwa ukuthi isidumbu sikaZinhle sitholakale sesonakele sigqitshiwe sifakwe epotimendeni egcekeni lapho ebeqashe khona eThekwini. Kanti-ke kubikwa ukuthi isoka lakhe lazivumela lona ukuthi yilo elenze lesihluku. Amaphoyisa athatha izinja athi aseyakhona lapha. Wase-ke umfana-ke waconfessa ukuthi uye wambulala wamgqiba la. Ugogo kaZinhle uthi kusenzima ukwamukela ikakhulukazi ngoba umzukulu wakhe ebenza unyaka wokugcina ezifundweni zobuthishela. Kuba ngokuqala ukuzwa ubuhlungu obungaka ukuthi ngizwe ukuthi ukhona umuntu ofaka esuitcase-ini bese egujelwa phansi ahlaliswe emhlabathini. Emva kwaloko bese kushiswa phekwakhe kube nomsizi nezinto ezishisiwe phekwakhe. Ikhansela lendawo lisigxekile lesigameko. Inombolo eningi zithi abantu abasha ababulalanayo, abantu abasha ozothiwa babulewe, abantu abasha ozothiwa kwanegameko ezifana nalezi. So nathi-ke siyakhuza kakhulu izimo ezifanele ukuthi no aqine ezomthetho sigweme nje ukuthi kube khona izimo ezikanje. Umsolwa ubesevelile oqala enkantolo icala lakhe lahlehliselwa umhlazi ngama-26 kuMasingana.